hayi iphutha lami elikhulu nje phela kusho ukuthi abangani engabashuthi ngoba kube ngaba ne-choice right yokukhetha umngani ngaba ngikho kulesimo ngitsho hayi ngathi konke ukukhiye nje ungamlaleli umzali athe ngitshela ngitshe mina sekukhona engcono engikwaziyo ngalahla lapho ngoba yabona kuqondile kanti akuqondile wakuqonde ngaphezulu la kunomgodi ngizonyathela ngangena saphumile phela manje mfethu ngimfisela omunye umuntu lento ongangeni angifisa ngene angifisi mfethu angene ya sho bonke umzima engihlangana nabo nje usuka lapho lo liyasuka ngitesta yamazi Mandoza ngiyamazi yamazi hayi siqu sakhe ngazi nje umazela kude ngodumo lwakhe iliphi celebrity olaziyo okwalibona ngamehlo la esekunje what akekho mhlawumbe ngiyababona ngasaba recognize endlini phela manje akufani mengimbona la yazi ngizosaba nokumbheka ngimbheke ngimbuke sebhekile uka manje ngoba ushutha la wena usuzobe yiselebhu ke manje abantu basebezohlangana nawe nje siyayazi le ndoda yebo ngiyabonga lo wethu uyi-introduce igama ubani ya uchaze nje isitori sakho uzikhiphani igama lami nguNtokozo wakashange elesilungu ngoKenneth yeah juice nje ngokuhlala ngikhulele kaMakhutha ngezimo ke ngila manje edolobheni edolobheni laseManzimtoni uyabona nje yazi ngizama ukuphatanisa khona phatanisa impilo ngilale ngidlile ngikubone uphethe iBhayibheli lento oyiphethe lapha noma yini booklet hayi njenge-testament ngoba incwadi leyo umprofeti oyedwa uJohane Mpapatisi yeah umuntu okholwayo yini mfowethu ngiyakholwa noma isonto ngingalihambi njalo kodwa nje ngathi isonto liphile kimi so lencwadi why uhlezi uyiphethe mfowethu ukuphakathi amazwi aphakathi iwona ngigayidayo ngibe umuntu ohamba ngendlela eqondile njalo nje mfowethu mase ngiphambuka ngiyabona angisenzi lokho ngikufunde lapha yani futhi iyona ekwazi ukuthi ngiqoqe ngikhanyisele nendlela engisazoyihamba yibona lento iliphi izwi eliseBhayibhelini ongazi ukuthi ilona izwe liwukey eliguidayo nje lihlezi liringa emqondweni wakho olikhumbulayo kumina nje mfethu izwi lakhe uJohane yabo kodwa phela ngeke ngisho ukuthi izwi lakhe kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu aliphefumule ngoJohane cha sengisho ukuthi khona ivesi mhlawumbe elilodwa ngalikhotha iliphi uJohane chapter 16 verse 33 nongaphosisi verse 33 impela nje lithini elithi emhlabeni lo siphila wona ziyoba khona inkinga izincisho ngathi nje imbandela endleleni yethu kuyoba khona lokho kodwa akungakudiscourage kunoma yini osukuzama ukuyenza ngoba yena lo ongabona ngamehla usenqobile futhi lezo inkinga ezinzima kumina useyinqobile yena okwami ukuthi nje ngibeke yena ngidlule kuleyo nkinga lipowerful kunayo yonke incwadi esengingayifunda lelo nje lithi inkinga zikhona futhi noma yini ngisho indlala ngangihlasela kodwa kuyadlula ngoba yini sekunqobe wona sho yabona nje lukhiye mfethu ya njengoba ithi izwi lithi inkinga zikhona kodwa ungabi discourage iyiphi lenkinga ongazi it's just one problem ekwenze ukuthi ugcine usula emgwaqeni la emgwaqeni ngathina kubona amacala enginawo kodwa nje umgodi engawela bona mfethu addiction drug addiction evala konke bengikubona nobe ngizokubona manje nginake yona le busy iyona inkinga yami le enkulu mfethu ngoba kuba homeless
kulandwa yiyo lento leni uyayibona manje ngithuke sengihomeless ngithuke sengiswela yiyo lenkinga ngoba usheleni engikutholayo manje ngizongacabangi islice sesimba kufanele ngicabange le habit ngizodlula kanjani la ukuze ngizizwe nami ngiphilile ngoba phela ngisaphelele ngaphandle kwalento mangingadlula nje kuyona lento namehlama ngavuleka ngibone clear yonke into. Wangena kanjani la ema-drugsini? Do you remember the first day you take ulayini wokuqala mhla uqala ubhema kokuqala? Cela ungichazele lelo suku ukuthi kwakukuphi kwakukanjani wa-introduce-eka kanjani ema-drugsini? Bengisemncane kunalokho futhi nje kwabe ufuna uku-experience into ngingezwa kushiwo uyayibona leyo nto kwaye vele ngase ngilingekile kuona kodwa ngeke ngisho ukuthi mhlawumbe imbangela ukuthi ngigcine sengila ukuhala kwami. Ngifuna ungichazele lelo suku ukuthi nanikuphi kanjani fine usuyabhema but it's a tough just that day. Yebo la benginomjondolo futhi manje abantu engizwana nabo imvamisa silala endlini yabo asikabi nawo ama-outside building sonke futhi mina ngoba ngaba nenhlanhla ukuthi ngisheshe ngibe nendle ngaphandle futhi manje yila esikwazi ukuthi sihlale senze sikwenzayo singabonwa umuntu uyayibona leyo nto kwakungena kwami ngoba phela manje bakutholayo bazocasha la kimi nengikudlayo nengingakudli manje ngicine sengikuthesta uyayibona manje ile nto-ke yangiholela ukuthi ngibe la ngikhona. Ubani owafika ne-drug leli walibhema kokuqala? The first day ulitest. Omunye umfowethu engizwana naye ubefana nomngani. Yeah. Igama kwakuthulani ngebhadi akasekho emhlabeni wadlula ngezimo ey'thile ezaziwa uyena nedokotela mhlawumbe nomdali kodwa nje wagula. Wagula. Okay, so yeah, that day kwenzekala kanjani? Komnqondo. Uqala ngithesta lento engayithesta hayi angizwanga lutho ngiyi-enjoyanga yabo kodwa ukuthi ngayifaka kakhulu nga-overdose ngiqala kwakungena kwayo kwakungijova kwayo ngosuku olulandelayo bengingasaphelele ngivuka ekuseni umzimba awuvumi ngisho amamaseli ngisho amajointi lawa futhi manje into ezongisiza iyo lento engiyithole izolo ipapalazi lakhona ngangena kanjalo ngoba phela ipapalazi elingishaya namhlanje ngizolikhipha ngayo lento futhi nakusasa lisazobuya futhi ngilikhiphe ngayo lento sophakathi sengiphakathi sure ngiyayibona indlela engingene ngayo ukuthi manje akuselula ukuphuma mfowethu isange engangena kulona lelikhulu esengibona lincane ukuphuma ngingamkhohlisa umuntu engithi sengiphumile kodwa iyangidla ngoba ngiyitholile so ngafiki ngophenduka nje kuze kuse bafethu angimfiseli omunye umuntu lento ongangini angifisa ngene angifisi mfethu angene sure bonke umzima-ke ngihlangana nabo nje usuka lapho lo liyasuka ngithesta uneminyaka emingaki ngaleso sikhathi? Bengino-24 usukhulile sengiphume ngisho esikoleni yabo manje uneminyaka emingaki? Manje ngine-45 yabona manje mfethu ngilwe impeyodwa ukuthi angizama ukunciphisa namhlanje ngisho kodwa senginciphisile idosage ama-cramps lawa abuya njengaleya ndlela engangidle kakhulu ngayo kusho manje njengoba ngadla kakhulu ngalela langa ngavuka ngilambile kwenzeka njalo namanje ngisho ngingalala ngidlitha ispoon layo lento ekuseni kodwa ngizofana nomuntu odle ibhodwe lonke layo ngoba phela manje ukugula kuyafana bafethu sure kunzima yini-ke manje sikukhipha ekhaya ukuthi uzodlala emgwaqeni? Umphando awukho elokishini ngeke uthole lutho phela elokishini uhleli manje kunokuthi ugcine usuwenza okungalungile la emphakathini engihlala kuwona ngcono ngiphume ngiyozama ngenye indlela ngicele noma ngicela ukuwasha ngicela ukugada imoto lokho ngingakwenza ukuze ngithole
lo sheleni lo Kodwa lo sheleni still uya lapha na. mfowethu ngisho ngifisa ukuthi ngithenge isinkwa namhlanje ngilale ngihlafunile kodwa manje ngoba isipuni sale athi isipuni lalilo kuyakudla ngikuthola ngeke okubi kakhulu futhi-ke isitolo sesinkwa siyavala lesi sitolo lisana asivali manje uyabona mfethu ya kuba nzima nje ngalezo indlela. So yini into othi mawuhleli ngaphandle kwalolu suku uyayithi ngiyayisola ngayo. Engiyayisole ngawo Yosho ukuthi nje I regret this thing. I don't want ukuthi ngibe la ngiyayisola. Yes. Mfethu hayi iphutha lami elikhulu nje phela kusho ukuthi abangane ngabachoose ngoba kube ngaba ne choice right yokukhetha umngani ngaba ngikho kulesimo ngikusona ngaba ngikho kulesimo ngisona kube mhlawumbe ngakhetha umngani onombono ohlukile ngefuture yakhe ngabe nami ngastika kuyena sibe nembono positive size siphumelele. Awusuna 24 asingena 24 kwakuyini iphupho lakho nje ukuthi wawuthi mawuqala una 20 19 before ungene kuleli drug wawufisa ukuba yini? Ngangifisa nje ukuthi phela manje noma sebeqala sebesha amahememe ukuthi umsebenzi ayikho yini nani kodwa ngikwazi ukuthi ngiqale lokho engakwazi kwakha ngako leso sinkwa leso engodla namhlanje nakusasa ngiphinde ngidle mekushoda futhi la leli business engiliqalile ngiphinde ngikwazi futhi ukuthenga ngiode ngiqhubeke. So wena wawufisa ukuba umuntu onamabhizinisi? Ukuyisebenza nje ngoba phela imisebenzi bisifela isishoda amafini evala bewela beyaphesheya abanye beyoqala kwenye indawo la babona khona ukuthi basengagain inzuzo laba sathola lutho eSouth Africa nokuthi phela manje bese ku isikhathi senkululeko isikhathi besithi sesikhululekile kusona kanti bona ila sebenswinya khona bathatha phela okwabo abazi ukukhululeka kwethu bona kuzobaphatha kanjani ngoba bebevele bekhululekile mase kukhululeka nathi bona bazoba njani baqala babaleka ngamunye sasala-ke ngoba abanye babeze basho bathi hayi sizofana nomakhelwane wethu eZimbabwe la ngaleso sikhathi base behambile abaningi ababelimisile izwe ngomnotho nangayo yonke into baqala bahamba kwahlusheka kwalesimo kwakuyisona ngalesa sikhathi kwaphela imisebenzi kwaphela okuningi. Do you think ukuthi ipolitiki inayo i-influence kulento yama-drugs njengoba usho ukuthi iy'tolo zama-drugs ayivalwa kwi-accessibility yawo? Do you think ukuthi ikhona i-impact yepolitiki kule situation? Inkulu kakhulu ngoba manje i-drug elingangeni eSouth Africa ulithola kodwa selingenile kuvaliwe emngceleni kuvaliwe kuma-airport kodwa liyadlula kunjalo. Hayi ngoba mhlawumbe beqedisa indlela zokugada kodwa nje omunye wabo laba ababhekile ukuthi lingangeni naye ufuna isinkwa ukuhlephula kulelo gwinya le-drug avuleke umnyango kungene ngala kwazi ukuthi uvalile kanti useputshuzile kwangena kuze naye athole kulelo gwinya edliwayo. Kuba njalo nje. Ngiyabona ukuthi njengoba uxoxa le story ngazi ukuthi siyakuthinta khona nezinyembezi ezifuna ukuphuma emehlweni. Yini le yenzekayo manje yini lo icabangayo emqondweni wakho njengamanje? Ngoba amandla okulungisa isimo enginawo amandla ukuthi ngisilungise isimo noma ngibone ubuwrong angikwazi ukulungisa ngoba lo muntu osuke epotshozile njengephoyisa nje nasema-airport kugada bona amaphoyisa mhlawumbe angafani nalawa agade la emgwaqeni ekuthini kodwa yiphoyisa umuntu womthetho umuntu lo ongeke uphikisane naye ngeke umelane naye ngisho ningama enkantolo kohlezi powerful wena elakho izwe elizwakalayo elakho silimala lapho nje silimala.
ukulimala kwami nengane engiyoyizala silimele nelandela lesilonda esalimala mina yabo. mawucabanga yini le engamela ukuthi ishintshe ukuze ukwazi ukuphunyuka kulolu gibo simanje sungene kulona uthi nawe ube right. Hey, ngathi nje into engamele ishintshe mfowethu ikumina ngoba ngeke kushintshe kuhulumeni, ngeke kushintshe kuhulumeni, ngeke kushintshe nakubani laba abasiphethe, ngeke kushintshe. Yimina ngafanele kushintshe mina kuqala. Yini leyo nto mhlawumbe ucabanga ukuthi ngamele ishintshe kuwena ukuze ube right? Ukuphuma kuphela kulento engangena kuyona, phuma kulento engangena kuyona, nanokuthi ngaphinde ngiqhuzuke etsheni engingaqhuzuka kulona eminyakeni edlule, ngiphinde ngiqhuzuke yilo futhi. Shuthi uma ngazama ukuphuma ngingabe ngisabuyela, ngisho sengiqala kanjani ukuthi ngizwe le nto kodwa ngiyitshele ukuthi hhayi ngadlula kuyona. Ya, ukudlulisa ubhekane-ke nesimo esizayo, ngikhohlwe yiloko Sekwadlula. i-trap engaphoseka kuyona ngingakuphinde ngiphoseke futhi ngoba sengiyazi ukuthi ngangena kuyona Kanjani? ngabona kuqondile kanti akuqondile, kwakuqonde ngaphezulu kanti la Kunomgodi. ngizonyathela ngangena kusaphumeki phela manje. Manje njengoba usuthanda neBhayibheli kanjena usuhlezi uphethe nencwadi kaJohane, u-introduce-ke nini kulento yokuthi uthande into ephathelene nokukholwa? Ngoba ngingathi nje phela lokhu kokuthi umzali uyakuthatha kubambe ngengalo niye esontweni, ngisuke ngingakayazi into engiyele esontweni. Kushuthi ngize ngaqala ukubona into engiyele esontweni ngoba nami sengiyinikele mhlawumbe ngokuphelele kuyena lo engimkhonzayo. Ngoba phela kwafanele ngivume amaphutha ami onke, ngiyazi ukuthi yena uyasixolela, uyasithethelela. Kodwa-ke noma ngingazi noma usengithethelele yini, kodwa ngiqhubeke ngenze ngendlela yena afuna ukuthi Wenze ngayo. kodwa ngiyitshele ukuthi mina hhayi usengithethelele, okusho ukuthi manje angingaphinde-ke ngone Futhi. incwadi nje sengiyiphathele wona lo ukuthi ngingaphinde ngone ngendlela engangona ngayo ngingakazi. Ngaphandle kokulingeka ukuthi uphoseke la kulolu gibe lama-drug, iyiphi enye into owayenza engathiwa mangathiwa manje cela ukuthi umdali akuthethelele kuyona, ongathi ukuthi iyazi la khona into engayenza engithi mangihleli ngiyisole ngayo, yabo lonto? Hayi ngingathi konke ukukhiye nje ukungamlaleli umzali, asengitshela ngiyitshela ukuthi mina sekukhona okungcono engikwaziyo, ngalahlwa lapho ngoba yena ngeke angitshele into ezongibulala kusasa, wayethi ungitshela into ezongakha, qhubeke ngikhule ngibe ilo muntu ayefisa ukuthi abe indodana yakhe. Ngisho sengimile iy'nwele ezimhlophe kodwa ngibe ile ndodana ayifisa, ayithwala iy'nyanga eziwu-9 ukuthi mhla ngikhule ngifane nalowo muntu afisa ukuthi ngibe uyena. Ngahluleka ukulalela, ngalalela kodwa hhayi kwakhona la esengisebenzisa khona owami umqondo lo ongaphasanga wangiholela la engikhona manje. Isiphi isiyalo esisodwa osikhumbulayo sama wakho ayekutshela ngaso ongasilayelanga nje, amazwi mhlawumbe ayehlezi ewasho kuwena ephindelela othi masuhleli lana manje sokulesimo sikusona ahlala abuye emqondweni wakho ukuthi kube Hayi ukhiye nje kukho konke futhi ikona ukuthi kwakufanele ngifunde, ngilalela uthisha ngisho enzani engibhanisha kodwa ngiqhubeke ngimlalele ngoba wayefana nomzali wami ngaleso sikhathi. Mina kodwa ngamthathisa kumuntu wangaphandle, i-stranger engingasazi esingitshela ukuthi fanele ngiphile kanjani. Kanti kodwa ekugcineni sengiyabona ukuthi yonke lento ayengitshela yona wayengifaka endleleni ekuyona e-right. Le mina engayibona ukuthi hayi uyangilahlekisa vele akazi lutho ngami nokuthi ngikhuliswe kanjani, yabo. Kanti yena ube umzali ngaleso sikhathi. Yize noma engazi phela ukuthi ngiqhamuka endaweni enjani, kodwa
wakumele ukuba umzali, hhayi wami ngedwa weclass lonke. mhlawumbe futhi isikole sonke uyayibona leyo. Nabangaphambili kwami engafika befunde kuyena abamlalela baphumelele. Abangamlalelanga futhi banjengami abanye bawese kunami. Yabona nje sayilahla lapha. Ukhona umuntu owawukhula naye ufunda naye mhlawumbe eklasini high school yebo osuke wambona manje njengoba usuhlala la emgwaqeni la etoti ephumelele khona mhlawumbe bakhona akamunye ababili baningi baningi. Kuyaye kukuphathe kanjani lapho mhlawumbe ubona umuntu efika la eBhishi ezopaka ngemoto ubone ukuthi lo muntu saseklasini elilodwa sasilalele izifundo ezodwa kodwa manje yena ulapha yami mina ngila Secela ukugadelwa yimini imoto ngibe ngangifunda naye. Hey baningi futhi. Kuyaye kukuphathe kanjani mangabe kwenzeka umbona umuntu efika la? Kuyangihlukumeza ngendlela eziningi baba. Ngishawa amahloni ngifise ngisho ukuthi ngicashe. Ngivele mhlawumbe sedumise imoto wahamba. Kanti mhlawumbe futhi ukuvela kuyena bekuzongisiza. Angibone ukuthi ngikulesimo. Mhlawumbe abe nendlela angangisiza ngayo ukuthi ngithole okungcono kunaloko engiphanda la. Kodwa nje ukumbona umuntu phela owakhula naye nowafunda naye kuhle. Kodwa manje uma ngasangibuze usuwenzani manje? Anginayo impendulo. Anginayo impendulo ngoba manje ngizothi ngikati imoto akuyona into engangiyifisa engangiyifundela le. Noma sasithi mesixoxa naye ngithi ngifisa ukuba yona akuyona nencane akukho nokukodwa engangifisa ukuthi ngibe yona manje. Hlukumeza nje kanjalo. Hlukumeza kanjalo. Mhlawumbe futhi yilokho engisakukhumbula okunye kuningi ngoba kwayimoto ahamba ngayo ngangifisa nami ukuthi ube naye. Kodwa manje anginayo ngicela ukugadela yena le yakhe. Lokho naye kumkhululi ukuthi ngizoyigada ngempela yini ngoba nami ngangifisa ukuba nemoto kodwa anginayo. Ngizoyigada yini le moto noma mina ngizoyishushumbisa. Abuye ingekho kunzima ukungithemba. Akaze kwenzeka isimo esikanjalo uthola ukuthi kukhona umuntu okuthemba ngento ethile. It's either imoto noma yini ethi umuntu nayi into ukunike ngoba ekuthemba wagcina wena wayithatha wenza ngendlela yakho. Akaze kwenzeka ukuthi sinsula emgwaqeni kube khona isimo esikanjani. Akukaze kwenzeka. Akukaze kwenzeka futhi noma ngikhuleka ngeke ngithandazele leyo nto ukuthi inkosi ingisize ngingenzi okuhlukile. Ngingenzi okuhlukile kunaloko okucatshangwe lo muntu. Ngoba ngiyazi ngeke angifisele okubi ngivele ngisebubini. Futhi okungcona ngifisela kona. Mangase ngenze elinye iphutha kuyena futhi futhi kwathemba sengilahlile ngigive uphile ngempilo. So uyazama ngaso sonke isikhathi ukuthi uavoid into eyicala khona icala okwalenza mhlambe since uhlala la emgwaqeni. Alikho. Before ngihlale la naye ngiwenzile amaphuzu ngiwenzile kodwa nje sengila kulesimo alikho. Iliphi elilodwa mhlambe into ekwayenza ngifuna ukubona ukuthi impilo obuyiphila before uze la ibi kanjani. Iyiphi into especially ongazi ukuthi uhlale uthi mawuyicabanga namanje ikuphathe kabi okwayenza before uze la emgwaqeni. Uyabona nje ukube kakhulu ngaba nenhlanhla ngathola itoko. Umlungu lo othile yabo ubekhanda imoto yena futhi ibhizinisi lakhe. Uyayithenga ezinye ayilungise ayidayise. Uyayigenerate nje imali iprofit uyayigenerate nje zonke insuku. Ngelinye ilanga ngayithuka esengikhombe esangweni engafika ngalo yabo. Lokho kwangiyidla ngoba manje bese ngilala ngingadlile. Ayibona bese ngilala ngingadlile. Angabanga khona umuntu mhlambe engingamtshontshela ukuze mhlambe ngidayise ngilale ngidlile. Ngacabanga yena lo mqashi wami lo wayesinawe uyangijabula kusho ukuthi sangazwana ngalendlela kuze kube sekuphelile. Ngagcina ngitshontshela yena. Wenza kanjani ongichazela la ukuthi kwenzakalana emqondweni wakho wasuka kanjani wangena kanjani. Yabona nje engihlala engixosha yena
kwaba khona ngisho ukhiye i-remote yesango elisala ngakuningi. Sho ukuthi mengiya kuyena manje sengiyoganga angigqekezi angijombi ngifika nje ngivule njengoba bengisebenza kuyena. Uhamba wedwa? Ngihamba ngedwa. Okay, yeah. Ngivule ngingene ngivale futhi ngayo i-remote le. Noma sengiphuma futhi ngiyavula ngiphume ngivale kusale kuvaleke. Futhi akugqekezile kodwa sekukhona okulahlekile la ekhaya. Naye mhlawumbe uzongaboni ngaleso sikhathi. Uqala kade ungena okokuqala yini wafika wayithatha? Athatha umshini wokusika igceke ngoba ngangitshela ukuthi hayi ngeke ngilambe nginomshini. Lo engahluleka ukuthi ngiyibekele amasenti ngisasebenza kuyena ngiyithenge lo wami. Sengizontshontshwa lo wakhe-ke manje. Ngazama ngawo 2 days 3 days ayi wafika futhi safika isilingo. Nangu umuntu uyafika uyawufuna umshini ngoba kwakumshini obizayo futhi lo kuthiwa u-strong ongasebenza ngawo imizi mhlawumpe uhafu welokishi uphila ungashisi ungenzi lutho ungantshontsha wona lo mshini. Wafika umuntu wangilinga akusafikanga umuntu sekufike lo moya omubi usewumoya omubi owafika ufuna ukuthenga yona lento engayintshontsha nami-ke ngokulambela amasenti ayi amnika ngaleyo mali le engangithi izongisiza ngaleso sikhathi. Yangisiza isikhashana esincane umshini awusekho. Lo mshini owawuzongondla mhlawumpe kuze kube manje. Wabuyela wawuntshontsha futhi? Ayisekho phela enye into manje ngoba njengoba sengikwenzile kushuthi sekumkhuba wami. Sekumkhuba wami nokuphele lokho ebenginawo sekufanele futhi angiyi futhi komunye umuntu ngisaya kulo nalo muntu yena lo mqashi wami phela manje ngisavula ngokhiye. Hey bafowethu bagcina kwenzakaleni akakubambanga? Ekugcineni-ke ngiyabanjwa ekugcineni ayi ngiboshwe azafike naye abhale isitatimende ngoba esebiziwe-ke yilabo bangibamba kushuthi abapatrola nje endaweni la umlungu akhona bayangibamba bangibuze futhi ngoba phela manje nami anginawo amagama amaningi okuphika lento vele ngiyenzile ngokungemthetho angibatshela ngithatha endaweni yokuthi enamba abantu baye-ke khona bamvuse bamtshele cha sesithola umuntu kanje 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 nezinto athi uyithathe kuwena hhayi ihambe nami imoto le ngiboshwa ngayo abelandela naye phela ukuthi ayobhala ukuthi izinto zakhe ngampela yini lezi. Afike asibhale futhi isitatimende hayi izinto zami lezi hayi ziphelele zonke ezami. Kushuthi manje ubufakazi lobo bungibophayo. Hhayi-ke ngivalelwe agoduke umnumzane ayoqhubeka nobuthongo bakhe ngoba phela uvuse eselele. Bahambe hayi mina ngalala-ke endlini emnyama hayi kwasekuseni kwakhanya kodwa indlu yaqhubeka yamnyama. Hayi ngibiza kuthiwa hayi awuyovela enkantolo phela manje ubuze ukuthi uyalivuma noma uyaliphika. Kwakungekho ukuliphika ngoba vele ngiyenzile lento nazi nezinto futhi lezi ekuthiwa ngiyithathile zitholakele kimi. Hhayi alicubunguleke udaba unkosi yenkantolo hhayi abheke emlandweni ukuthi akukho yini okunye engake ngakwenza okucishe kufane naloku. Hhayi athola ukuthi hhayi ngiyaqala ukuyenza lento bengiqala ukuyenza lento hhayi angishayeke ngoswazi kodwa wathi uswazi oluncane ngoba manje ngiyaqala ngijwayele. Wangishaya ngalolo swazi oluncane hhayi kwazwela kodwa awukwazi ukudlula ngadlula noma akudlulile phela ngokunembeza usekhona sangidla. Yani manje ilokhuza ngoba ngibona ukuthi amazinya awekho akhishwa yini amazinya akho? Yiyo lento engiyidlayo yiyo lento engayidla kushuthi nayo inomtheleli ngendlela yayo ngoba belivele xege nje xege nje ngilizibe hayi ligcine liphuma.
mhlawumbe ngihlafuna ayibo ngizothi ngingakagwinyi kwanethambo manje ngibe ngidla into engenathambo inyama engenathambo kodwa sekunethambo kwanethambo futhi liyangilimaza phela leli thambo hayi bo akuselona-ke ithambo izinyo lami hawu ngempela sekunesikhala sho hayi kanjalo kancane So- ukuphuma kwelilodwa amanye ayalandela ayaxega phela ngoba njengoba sinawo ephelele kanje abhalanse ngamanye uphuma kwelilodwa shuthi sekuzoxegelinye sho onke sekhona nje lisele la ngasenhle noma sepheleyo ngenhla nje yaphume wonke asekho phela ibhalansi seyilinye onke awayikho udla kanjani pho ngiyadla ngoba manje ngiyadla ngoba phela ekugcineni fanele ngidle ufuna ugcina udlile kodwa kusho ukuthi angidli into eqinile ezofuna ngiyihlafune ngale ndlela yokuthi ngamasinya aphelele futhi afake ngihlafune ngigwinye ngihlafune ngigwinye kugayekile akugayekanga kodwa fanele kwehle ukuze phela ngiphile yo mfethu ngiyabonga yazi ukuthi ngoba ngiyakubona umuntu okholwayo ngisacela nje ushiye imessage wagcina nokukhuleka ngathini ukukhuleka angikwazi ukukhuleka ngazi ukubonga nje ngoba manje ayikho into engizothi ngiyayicela lo wababa lo wazi konke ngami ngisho ngigula usuke sazi yena ukuthi hayi uyagula ngeke ngicele ukuthi angiphilise ngoba vele into ayazi into ayazi ngiyangibonga nje ukuthi ngiyabonga baba ngigcinile kwazi kwaba la okunye nokunye anginawo amandla okucela amazwi okucela anginawo ngizobe ngiqamba amanga ngimqambela amanga kanti yena wazi phela ngisho ingaphakathi lakho manje yabo yini engizoyiqamba amanga kuyena ngcono ngibonge lokhu engikubonayo akwenzile empilweni yami ngoba kwakuphila nje lokhu kuwumusa wakhe abaningi ngaqala nako lezi zinto lezi abasekho kodwa yena ukwazile ukuthi amgcine lo nesizathu sokuthi angigcine saziwa uyena kuphela futhi iplana nalo ngami uyena alaziyo hawu kodwa nkosi yami beze basihlukumeza abantu ya mfowethu yazi senze njani manje ngisacela sivale ngicela ubuke la ikhamera ukhulume nalabantu laba bebekubuka uvalelise kubona bese ushizo lakho lokugcina mina nje ngumntwana kaShange ngicela ukuthi ngibonge mina nonke enisibukelayo nenizwayo ngicela futhi ukuthi nje ngisho izingane zenu zingalingeki ngalilingo ezasilinga thina size sithole sikulesimo esikusona nabazali futhi niqhubeke njalo nibalalele ngoba ngiyazi ngiyabalalela niqhubeke njalo nibalalele ngeke banitshele okuzonilahlekisa lokho abanitshela wona okuzonakha kusasa ngiyabonga dankie bhuti ngiyabonga